ungilethele le shangane ke manje. Hey wena, ubisa bani shangana. Hey. Ngizomlimaza ngempela lo. Kahle ngizokwenzakalani phela? Ngizomlimaza. Ngicela bakuthi ningaxoxa. Uyadelela lo muntu. Isiphi isidingo sokuthi yini ngibizelwe la kahle ulwelani khona ukuthi ngizosikazwa ngizokwenziwa yonke ulwelani Cha, ngiyanicela ningalo bafethu. La sizokhuluma kahle. Yabo. Sizokhuluma kahle. La into eyenzakele njengoba sesibiza wena. Ngiyafuna nami ukwazi. La into eyenzakele hayi sikulethele intombi le. Cha. Lo wathathwa njengoba wahlule. Hayi mina ngiyaziwa ke. Mina ngiyaziwa. Ongibuze lephi. Buze ephi. Uzokulimaza. Mana baba mana baba Ngizokulimaza. Ngizokulimaza. Bese niyangitshela Alanehlisa imoya. Ngicela nehlisa imoya. lihlale phansi Ongibuze ephinoni, mina ongibuze ephinoni. Bizelweni. Hey nangu umhlolo. Nangu masaka. Wena uthathwa kuyisa wena. Awuyisa. Sebamba lo muntu lo. Sebamba lo muntu lo. Sebamba lo Nenza ufuna ukwenza? Uzolimala, ufuna ukwenza? ngabe sengilikhuzwe phezulu mina. Ukhomba baba. Kulungile linawe. Ukuthi besilala naye kodwa noma ngithi umZulu wena njengoba umZulu wena ushadile noma ngathiwa besilala naye eyakho umfowethu ingane Khona wazi uthi eyakho. noma ngathiwa Shuthi yasemshado eyakhe shuthi wena uqonda ukuthi uzolala nawe usisi lo amesazala ingane kube kanango. Noma uJesu uthi yoqala ubundlela uyena. namanje Wena uyeyisa. namanje noma ngathiwa seyizala ingane sobabili naye uzoyithatha yakhe impilo ngakuyena nje nayo ngiyibelethela ngemuva inhlalamsana. uyamazi ukhuluma Usuphatha umkhonto kulento la sizokhuluma. Ayi ngikhuluma kwakhe kodwa kudinga inhlalamsana phakathi. Hawu kudinga inhlalamsana. unini Ayi. umethu usisi Ukhulelwe kusuka nini ngoba phela ukhulelwe usisi. manje mina ngena Ingane phela yakho nje. eyami ingane Eyakho ingane. ake ngizwe ngaye ekabani ingane ingane ekamkhwenyana wami Hayi. uma usho njalo ke baba futhi ngimisiswe idlozi lakho ke Idlozi laba umuntu unkosikazi. ngishadile phela ubaba nkosi yami baba Idlozi lami indoda manje. baba ngithi ngithelwe ngenyongo kodwa phela manje mawuthi wena cha ingane akuyona yakho okushola ukuthi ngimisiswe idlozi ngivume ushadile ngivume kodwa mkhombe kanje amenze kanje Uhlangana lapho. Angijabona ukuthi lo muntu udinga inhlalamsana. Uyabona udinga inhlalamsana. cha ngivume Awuthuli ithepi. Sohlangana umshayela le ekamereni umshayela phambi uhlangana ingane yami le. Nkosikazi. baba Lento ishoyo ukuthi ukhulelwe ekaba ingane. eyakho baba ingane Kanjani ingane ngeyami kunje? Ngizoyabona isho kanjani mina ingane yami? Kanti lo muntu wazi lo muntu akangasi. Wazi lo muntu lona soqeda nini baba isakila sami wena ngizobuya nenhlalamsami ngizokulimaza. uzoyenza Uzoyifaka ngayo iphume nayo. endabeni yakho Cela uhlale phansi. Awungibona. ngenaphi endabeni Awuzongazwe. lungile baba Abo nanku umhlolo. awumhlola mina yamuza ungibiza ngomhlola Mana. kahle webhuti sizolungisa la yini ezolungisa ukuthi ingane yakhe sizolungisa la hayi ngenilungise Kodwa nawe uyabheda mfethu. Ungafuka wena ulale nonkosikazi. wone masujika futhi Wena umoya futhi wakho usuyadelela futhi. Uyabotha abantu awubazi. lalela lawo mfethu nasekuqaleni ngangikutshelile ukuthi wena ufika ube inkinga kumina namanje uyangibiza uyinkinga futhi namanje sekuyi3 against 1 ke manje ungakubona ukuthi inkinga Khuluma umlomo phela musulo kukhomba ngezandla ukhomba. ngithola induku nje ngithola induku webhuti kahle phela webhuti hayi nanga baba wengane yakho ungathwa kahle phela webhuti ingane naye kulungile we Jehova siyoqeda nini okay ke ngizonishiya kanje mina nilweke Awukwazi ukushiya nesithembu sakho. Ayithi isithembu sakho lesi. manje mabengezwa mabengakhuzeki ngiyapi baba naye ngihamba nawe baba Uba yena lo masaka lona lo.
Mina ngihamba nawe baba. Incasulayo likaMasango. Manje siyokhuluma nini? Ngcono kuba khona inhlala msamo. Benzoyikhombisa inkeshemba ukuthi ngihlaba kanjani mina ngenhlala msamo. Uzongibona. Lento kufanele sikhuluma asixabani la. Uzongibona. Into engibizelwe la kuzocatshwana, kuzoliwa, kuzovikiswa. Angikubizelanga lokho. Yini engibizelwe yona? Bengizokwazisa mina ukuthi usizi lo obulala naye ukhulelwe. Hayi lento ishoyo. Ngingenaphi mina Wena ekhulelweni ubulala wakhe? kanjani nomnkosikazi Ngithi womuntu? ngiqoshile naye ngathi hambani. Wena ungibuza ukuthi mina wena ubulala kanjani inkosikazi womuntu? Ithina sebesazi sobabili ngoba bengazi lo. Hayi Why mina mase wena. ukhulelwe wena usuyaphika futhi? Hayi mina wena obuwazi. ukuthi Noma ingane ngathi ukhulele Ingane yakhe ingane. yakho. Ulala nawe akhulelwe ingane Ushade noba? Nanga shade naye ngeke. Ayamuza udelela kanjani umuntu akangiboni kodwa Baba, niyambuka lo muntu yazi niyambuka lo muntu niyambuka lo muntu Ufisa umoya. Ngoba sophonsana ngale. Kame. umfana lona ngilandela inhlala msamo Yabona singayikhuluma nje lento. Ngiyaniswa ngengane leni iqhamuka nayo ukuthi usekhulelwe and ukhulelwe manje ngiloko ngifuna ukwazi noma yami noma yakhe. yakho Indaba ethi yakho nje ubelala nawe. Usho bani ukuthi yakhe bengalali yena naye? Uyasho ukuthi ubuye emsebenzini ekhathele njalo. Hayibo, shuthi mina ngimlalela nomkakhe. Mhlamba amadlozi akhe kamithisile umfazi wakhe. idlozi wena idlozi wena idlozi zami Kamen. Hayi lento iyangidelela lento. Ayikisho nemsamo yobuza amadlozi akhe ukuthi kwenzakaleni. Ayikisho nemsamo yobuza inawo amadlozi lento. udelela mina Bayabona phela abadala ukuthi ayiseyimidele eminyaka wena beshadile buqhama labantu. amazapho wena nkathulala buqhama amazapho Bayabona abantu abadala ukuthi kade nishadile ihambile iminyaka bakumithisela ke. Wena umsebenzi wakho usho ukuthi kuhamba ulala umithisa abafazi babanye. Hayi lutho. Sifazane fanele nami Lutho. Sanibingelela ke babukeli bakwaJabulu Jule TV. Unibingelela ngoba ke kusewuyena umuzo komthabela khona le mtuba enkomo exosha inkomo zinyu Polish Passionela zopho noNisigodi ngaphansi kwentaba umaqhutshwana indoni engiphethe umkhwanazi wabuxaba abaningi bayamazi. Bathi ke igama lami uswito bhali wisamba semali singadalonzi sokubushima nje zamsole kushimini kwazi zithu ngesandla ilanga liphumethweni maqede la khanyisela umuntu watoka nawe umuntu omusha ubungayisiki iphethini kulensizwa muhla kaniphile sesiphinde sabuya ngempela ke siyithimba la kwaJabulu Jule TV yenza okulungile ke before uqhubeka ubuka ivideo cofa subscribe ucofa notifications so that onke ama video asuke sikuthulela wona ngempela azokhona ngempela ukuthi ke aqale wena uqala siyanibingelela kuphi nakuphi la kufinyelela khona umbukiso wonke ama province nangaphandle because siyazi iJabulu Jule TV ibuka izizibuko ngisho nabangaphandle siyabonga kakhulu ukuthi wonke ama channel akhona ukhethe ukuzobuka iJabulu Jule TV usho lukhulu ukuthina lokho. Okay, namhlanje ke sinayo ngempela ke i-guest yethu usisike sabanaye. Niyazi babukeli ukuthi ukwasivakashela sazama ukusolve udaba lakhe yadelethwa ivideo abaningi bayibuka basayibuka futhi nabanye namanje. Kodwa kuzwakala ukungazuthi ekudeletheni kwethu leya video noma ekushutheni kwethu kugcine kudala umonakalo ngempela ke kuyena. Kodwa ngale kokukhuluma kakhulu nokuchaza kakhulu angifuni ukuchaza kakhulu ngoba ukhona uzochaza. Siswami uyaphila? Ngiyaphila buteni njani? Siyaphila thina. Siswami azivele singene nje indabeni. Siyazi ukuthi sifikile kuwe insukwini ezidlule sekuphinde wafika futhi thina siyazi ukuthi isimo sekhaya senhlalo asikho kahle ekhaya. Awusithatha usibeke kwenzakalani? Noma sekwenzakaleni emva kokuba siye safika sakuvakashela lapha awutshela ababukeli. Njengoba nje sasikade siyodelete leya video. Sengibe nenkinga ke futhi manje yomkhwenyana endlini. Hayi asisazwene ngalendlela le. Sixabene manje usho ukungixosha ungidivorce ngenxa yokuthi angazi ubani lo emsebenzini wakhe othole le video le. Wamkhombisa wambuza ukuthi hayibo akusiyo umkakho lo. Umkakho wena uthi uze emsebenzini umkakho asale ehambe ukwenza izinto ezinje. Manje inkinga ilapho ke. Nanokuthi kokunye ke ngalela langa ngikuvezanga ukuthi ngikhulelwe. Ngikhulelwe? Yes, ngikhulelwe.
Manje ngiyasaba nokutshela umkhwenyana manje ngale ndaba yokuthi ngikhulelwe. Ngoba manje angimazi uzobehave kanjani, angikaze ngimcasule. Yabo indlela acasuke ngayo, angani ukuthi ngizoqala ngaphi. Mana-ke maye njengoba ukhulelwe ingane ufuna ukuyinika umkhwenyana noma ekamkhwenyana? Hhayi ukuthi ngifuna ukumnika eyakhe vele. Cha, ungangizwa kabi phela ngiyakhumbula ukuthi wena ukhulumela ukuthi ubaba wengane yakho akafiki ku-4 round. So manje nginokudideka-ke ukuthi umkhwenyana ekamkhwenyana noma ekababa wengane. So ikhona kuphi okuyiqiniso because wena ubulala nabantu ababili. Ngiyaxolisa, ngiyazi lezi ndaba ayihlangene nami kodwa fanele ngikubuze, why wena uqoka umkhwenyana? Engakusho nje ingane ekamkhwenyana. Lo ubaba wengane hayi akuyona eyakhe. Mangithi ngiyabhekisisa nje impela ngithi ngiyabala impela hayi Mana-ke nangumuntu. ukusho ngoba kungeyakhe umkhwenyana noma ukusho ngoba umkhwenyana ekusupporta noma ubalekelela ukuthi uzolamba ngala kubaba wengane oba phela ngiyazi ukuthi nalokho ngingakwenza usho kanjalo. No, hayi ngoba ngikusho ngoba mhlambe kuwukuthi ngizolamba angikusho eyakhe ingane. Umkhwenyana Yes, eyakhe umkhwenyane ingane. Yes, nginesho eyakhe umkhwenyane ingane. Ngoba makuthi ngithi ngibalekela ukulamba makuthiwa uyangidivoza, mengidivoza phela u50-50. Angithi uyakwazi lokho ukuthi ngizothatha ishare yami ngeke ngilambeke lapho. Hayi ngiyayizwa. Ngithathe yami ishare naye usala neyakhe. Angisalambike kuloyo mzuzu. Kodwa kwengane ukusherisha nobaba wengane. Cha, ubaba wengane nje ngeke ngikwazi ukubuyelana naye. Ngeke ngikwazi ukubuyelana nobaba wengane. Ngeke nje ngalapho. Mana-ke mhlawumbe ungasithatha usibeke. Okay, sekwenzekile lokho okwenzakalayo, bathi thina ufuna sikusize ngani? Ufuna senzeni ukuze senze le nto thina wena ofuna ukuthi yenzeke? Mina bengizocela ningisize ngakho ukuthi ningikhulumele nomkhwenyana ukuze sikwazi mhlawumbe ukuthi silungise izinto ibuyele esimeni. Angisho ukuthi mhlawumbe ukukhuluma kwenu naye kuzolungisa izinto, kodwa azama ukuchazeleka lapha phezu kwesimo sevida asesibonile. Yes, azama ukuchazeleka naye abe ne-understanding. Ngoba manje angisakhoni mina ukuthi ngikhulume naye kahle ngimchazele sikwazi ukuthi sixoxe naye, angisakhoni. Indlela ayiyona nje. Ayikho inkinga sisi wami, njengoba ususibhalelile nje wemagcaba, cha sizokwenza thina ngale ndlela wena ofisa ngayo. Sizokwenza lokho ofuna ukuthi sikwenze. Mana-ke ubani igama lami mkhwenyana mhlawumbe yonke into uba? uPeter. Oh, Peter. Mkhwenyana, yes. Okay, shuthi njengamanje okwethu ukuthi sihambe simlanda. Noma ngingamlanda abuye naye azoyisholo yona lokho afuna ukusho ongaphakathi kuyena, agezeke naye. Kodwa nje zilonke kulunga izinto phakathi kwami naye. Cha, kulungile sisi wami, sizokwenza njengoba usho. Vele umsebenzi wethu yikho ukuthi sisolve inkinga ezisuke zixake imindeni nama-family konke okusuke kubaxakelela okusuke kungasolveki. Thina njengethi ngibala kwaJabula uJulu okwethu ukuthi sisolve lo X. Njengamanje babukele ngalapha ngasekhaya, ngicela ukuthi ningaqheli manje ithimba la kwaJabula uJule sizolijuba nje manje lizophuma likwazi ukuthi liyositholela uPeter. Wena ungalapha ngasekhaya unganyakazi, ake sithi nishwi siyomlanda. Okay, babukeli bakwaJabula uJule TV, njengamanje sesikwazile ukuthi ithimba lahambe lomlanda ubaba uPeter, njengamanje uye lo oseceleni kwami okuwumini kasisi ngala. Baba, asikubingelele kwiJabula uJule TV. Yeah. Ngiyabingelela mfowethu, kodwa manje ngiyaxakeka kwezinjani imbizela kumakhamera. Cha, siyaxolisa ukukubiza phambi kwamakhamera. Cha, kodwa-ke mina igama lami umuzi Sibongo ngokwamthabela, ngisebenzela iJabula uJule TV, but-ke ikhamera it's fine. Uma ukuthi awuthanda ukuthi ikhamera ikubuke, izokwazi ukuthi ikhamera ibuke mina kuphela ngedwa, wena ngeke izibuke, uyabo.
Mhlawumbe ungasithatha usibeke sizothi ubaba ubani ngokwaba. Oh mina nguPeter ngwaka Chief Ambo. Okay, siyakuzwa baba. Cha baba, la size ngodaba la nangu sisangazi noma uyamazi qala. Yeke lonto lo ungayikhulumi lonto le. Yabona nje ngicasulwa na ukuthi ngibona yena umama wasekhaya la. Nanka lama camera uyabona emsebenzini mina ngiyihlekisa. Ngampela angimazi ukuthi kwenzakaleni la emqondweni wakhe. Lento engiyibone lapha emsebenzini ingamanyala angazi kwenzakalani. Into engixakayo uma yena ukhona into beyazi akangitsheni lutho ngizoyiboniswa umuntu engisebenza naye emsebenzini. Sengisaba nje lokuphuma komakhelwane ngiphume nje ngihambe ngiyothenga ngicabanga lesithombe. Amanyalo ade ngiwabonile ungamfaki nje indaba yakhe ngoba angifuni ukukhuluma lutho naye. Mina sengiyamkhipha nje inhliziyo yami ngoba angiyazi lento ezayo ukuthi yini ibizwa ngokuthiwa yini. Khuluma ngokuzi uthina kodwa ungangefaki indaba yakhe. Siyakuzwa baba, nami ngiyamajina nje le nkinga obhekene nabantu uyibhekene nami. Kodwa ke engingakuveza mhlawumbe mawukuthi uyilalelile yonke ingxoxo lapha noma singeke sazi noma ubukutshela emsebenzini ukutshela iqiniso. Cha yebo kwenzekile akwenzile umama okwrong. Kodwa okukhulu kakhulu okudale ukuthi enze into wrong ukuthi wathathwa ivideo. So ivideo bimphoqelela ukuthi ahambe aye kubaba wengane noma yena engasathani. And nakuyivideo ukuvezile lokho. So siyamxolisela kakhulu ngalokho, siyazomxolisela nje kakhulu. Hayi angizwa kahle ngoba yena bekufanele yena kuqala ithi maye eqala yenza lo muntu owayenza kule video owayenaye ethi maye yenza lento bese eza kimi yazi baba kunenkinga esiyenzakala kanje. Mina indaba yakhe ngiunderstand ukwenzakalani. Yini ungabanga umuntu oqala mina aqala njengoba eshade nami. Kube umuntu oqala kube amakhamera ukwenzelana ukuthi athe zongibeka la. Engakwazi ukukhuluma nami ngisendlini. Cha siyamxolisela baba lokho, siyamxolisela kulokho kakhulu. Kodwa ngiyacela ukuthi nawe udlulise lokho sekwenzekile and asina indlela yokuthi sikreverse kungabe kusenze because ngicabanga ukuthi sinamaphawazi okushintsha okusazokwenza kodwa kosekwenzekile asinamaphawazi okushintsha. So siyamxolisela kakhulu kulokho. Kodwa yebo ngiyakuzwa ukuthi uyamxolisela kodwa phela akalona idlozi unomlomo omdala. Ungenzeka wena uthi uyamxolisela kanti yena akayiboni yonke lento okhuluma ngayo ukuthi kufanele axolise. Hayi overtrue singeke ngisakwazi ukukhuluma. Engakusho mina baba ngingasho ukuthi ngiyaxolisa. Okunye ekade ngifisa ukukutshela kona ukuthi ngikhulelwe. Nkumhlobo. Hayi mhlambe angizwanga ukuthi uthini. Umtshela phini ukuthi uthini. Ukuthi ngikhulelwe baba. Uthi ukhulelwe. Okusho ukuthi manje uyangichomela ukuthi seyehambile watsakadula lento ekade ngiyibona lapha emafonini. Sekuyasezothi ukhulelwe uzotshela mina. Uzoncamaka egcineni. Ngoba wena ngoba uthi ukhulelwe nje mina ngiyazi ukuthi ngeke izubithinta mina lonto ngoba ngiyazi mina udokotela wathini ngempilo yami. Wena wazi. Cha baba phela angeke ngisho ukuthi mhlambe sengihambe ngahamba ngaze ngafike ezingeni lokuthi ngikhulelwe anginjalo. Njoba ngizoxolisela kona ukuthi ngikhulelwe ingane yakho. Hayi yakhe ingane baba. Cha eyami kanjani ngizokwazi kanjani nje yami ngokhona izinto engizibonayo ehlazi komsumzimba ezingenza ukuthi ngikwazi ukuphuma ngibingelela umakhelwane. Lo ngimsinga kanje ngimsinga ngekhaya umakhelwane. Kube usuthola ingane izothi eyami. Kodwa yabukho ubufakazi lapho. Lezi yazinto baba izinto ezenzeke before ngikhulelwe. Asinabo ubufakazi balonto, Lento singinaphaza umhlaba wonke. Ngizokujabula mina uma ungitshela lonto. Hayi ngeke. Wena udlala ngami, mina ngisenazo isikhathi sakho ngempela. Lento oyenzile nje angisafundi ukuhlangana nami. Cha baba njoba ngibize phela laba bakajabula uJulo ngenzela khona ukuthi sikwazi ukuyixoxa indaba silungise. Manje mawusungihlangula nje angisazi ke manje ngiphenduka uma ngomunciwe manje. Ngiyacela phela baba ukuthi singixolele. Awusho mfowethu. Kahle into eniyenzayo nayo umama wasekhaya ngoba angiqali ukukubona.
Yeah. noma itulo leleni enihlelele mina ukuthi lihlukumeze mina kahle hle yini lento kampela yenza kimi Cha, ngizoyicacisa baba wami. Lento lena thina okwethu ukuthi sixazulule inkinga ezisuke zikhona. Njoba bekwenzeka le yankinga uqala besikhona. Muthi uqala ukungibona yes ngikhona vele kulapha kwivideo. Mina engangiklasa ubhuti lowa okuyena uma wengane yakhe okuyilo. Ukuthi ingane waya ngayondle because i-target enkulu kwakuthi adelete ivideo nanokuthi ondle ingane uyabo. Kodwa ngicabanga ukuthi okuncane nje bhuti noma konakele kunje ongasibonga ngakho sikwazile ukuthi sidelete ivideo yomngakho elele nomunye umuntu noma ke ngokuchaza kwakhe ethe indala leya video le uyabo ngoba ngicabanga ukuthi mhlawumbe bekuzoba ihlazo elikhulu kungcono manje baxoxelwa ngomlomo but izwe lonke noma umhlaba wonke awuyibonanga leya video. mina ngahlangana naye kudala saye sashada kudala ahlukana nalomuntu ukhuluma ngaye angazi ukukhuluma ngani noma nawe ukhuluma ngento ongayazi noma yena ufake icacise kahle waphuma kena nje waphuma for good manje angazi ukukhuluma ngani Mana la engifuna ukuthola khona kahle mina usuwashada naye noma uyakusukela wena wenza zonke izinto ekhaya yonke le nto le. cha umama wasekhaya impela sishadile naye futhi sineminyaka ayikho nje into engathi ukhala ngayo njengemama nawe uyalibona nje imama leli ukuthi lifudumele yilezi zinto nje kuphela lezi zinto lezi lokho zimlandela impokwane lezi ezihlaza engazazi ngizoyishaya ngani kodwa ngizosithola isandla sokuyicindezela phansi ngaphinde ivuke imama ngishadile nalo imama ngiyalondla imama ngiyalinikeza i-girlfriend allowance imama lifudumele ngakho khuluma mkami usho yonke into ungasabi lutho khuluma nje Uqinisile ubaba. Ayikho into angangenzeli yona ngoba nengane njengoba ngangishilo naseqaleni ukuthi uyena oyondlayo. Umalume esikoleni, umkhero, imali yokuphatha, iphatha umphaka iziphathe ngisho imali. Uyena. Uqinisile shame. Ngabe ngiqamba amanga, ngabe ngiyamsukela. Angikaze ngimbambeke ephutheni. Njengoba nje nami nje kuyilento nje yenzakalile engazi ukuthi usathane ngempela ibhadile yakwazi ukubo kwalo. Angazi ngempela ukuthi kwenzakalani nami ngempilo yami. Kodwa nje makulunga umshado wami nje kuphela Nkosi yami. Mina ngiyakuzwa sisi but engingakusho mina kubaba uShibani bani okay ngiyaxolisa. yebo Engingakusho ukuthi uma ukuthi usuwashada naye umama lokho kusho ukuthi ingane eyakho. phela ngithi manje uyabona ukuthi manje kwenzakalani manje angithi uyabona lamapetupendu lana esengwabonele la einkundleni lezi zokuxhumana yonke lento lena iyenza ukuthi kwasamina ngabi nayo isho ngampela ukuthi lento mayikhuluma kanje kungaba yami ngoba sengibona manje omunye umuntu manje semngamele into engamphatha engamazi ukuthi uqhamukapi ubani ngoba lo umuntu wayethandana naye eqaleni bahlwa naye kudala uyayibona lona Kodwa basahlangana. uyena lo kanti vele Hayi basahlangana phela ngokwevideo angithi ivideo iyona bejwayele ukuthi ambambe ngayo ukuze akwazi ukuthi amvakashele. angithi uyezwa manje mina ngeke ngibe nalo lwazi hayi angeke ngize ngivume into enjalo ngeke ngivume Mana mina baba wami ngikutshela ngento yesintu ngiyazi ukuthi awusiwa lapha usuneminyaka emingaki la eSouth Africa. akuna 20 years ile Okay. Ngokwesintu baba wami ngeke sazi phela ngokwasezweni lakho kodwa ngokwala kwaZulu umuntu osuke usushade naye waphuma wahamba wayomitha ingane yangaphandle leyo ngane eyakhe izobiza isibongo sakho shuthi nayo lengane it's either ingane yakho ngokwegazi noma eyakho ngokwesibongo phela kodwa kuzobe ngiyakho eyakho asikwazi ukushintsha lokho akwazi ukusazuke ngihlalele phansi ke ngidle namamathambo engqondo ngempela ngoba nami lento engehlele ngempela into bekade ngayilindele ukuthi imama lami ngathi ngilinikeza yonke into ukubona nje ubalika nje bese ngihlangabezana nesikhe njengalesi kwasayona lonto angifisa nje uyibona nje ngamehlo phambi kwami yona lento lena ebhizi elandela yena angifisa nje ukuyibona inyanyisa kabi angifuni nje ukuyibona mina ngicabanga ukuthi isolution yalento sisi noma mama
sikwazi ukuthi silande ubaba kaBoy akwazi sasondele sizozwe isayidi lakhe ukuthi yena uthini ngoba understandeki nangu uyayiphika ingane uthi akusiye yakhe yebe yakhe kodwa uthi akusiye yakhe kodwa nawe ngicawuthi ngesizathu sokuthi nawe ubuyishangaya ushaye phambili ushaye emumva ushaye phambili ushaye emumva ngicabanga ukuthi kungayiplan right ukuthi simlande ubaba wengane yakho siza ukuthi ingane le oyikhulelwe ekabani noma ningamlanda kodwa nje akuyona yakhe ingane kababa hayi kulukhulu noma ngalilanda lo dungamuzi lelo ngoba vele idungamuzi kodwa hayi kulukhulu ukuthi mina ngizovuma ngithi eyami lo ngane ngoba manje lento engiyibonile esondele eduze kwakhe hayi ayisele emehlweni nami futhi lelo dungamuzi angifuna ukubona nje angani ukuthi nisaphi kodwa ke ngoba umama useshilo ulungile ayikho into enizokwenza okay babukeli kodwa ke baba mina indaba yale video njoba isize lento yaze yankulu kangaka indaba yale video ngangithanda ukukutshela yona kodwa manje ngangingazi ukuthi ngizoyiqala ngiyithini ngizoyiqala ngapi ngoba nakhona akuyona ivideo yamanje into endala akuyona into yamanje into endala ukuthi kwakwenzakaleni ke nami angazi ingakho ngaze ngabhalela uJabulu Jule ngoba ngifuna abangisize and kwakhona lapho mina ngangayitshela ukuthi lento izohamba izifike emehlweni akho njoba ngangakaze nje ngize ngikutshele lutho yayindala leya video indala leya video nje kodwa yayikhomba ukuthi ngama details ngayibona ithi 5 months ago kahle kahle bhuti ake ngibuze kuzongisiza la noma uzoqhubeka futhi ubhebhethela umlilo phambili hayi ngiyaxolisa because mina phela ngisecela uzongisiza manje wena mawusubhebhethela umlilo phambili uba buthakathini vele konke ubala ungabikho kufihlwa cha baba akukho okufihliwe lana ngenza ukuthi ngikhuluma iqiniso okay likhulumeka iqiniso ukuthi nawe wawusungibuka kanjani ke emva kwevideo khuluma cha mina ngibuka ivideo hayi wena uba usevidweni angimini nani hayi mfowethu phela umngami umbuka nami ngiyaxolisa ngathi ngishilo ngathi kusho wena uyazi kwenzakalani mtshele baba umfazi wami lo ushadile nami angifuni ukuthi lokho ucijisa amehlwana ucijisa amehlwana lokho kukhonjwa le ngangidelete mina ivideo shothi kwakufanele ngiyibuke ivideo ukuze ngiyidelete hayi ngoba kwase kuyini wawusuyibuka kanjani kanje ya hayi baba ngayibuka kanjani anti mina ivideo phela ivideo mina ngayibuka nje normally ngayibuka futhi ngiyibuka ngesikhathi eside mhlawumbe kwaba 1 minute noma ama seconds khuzeka nkosikazi nami sengikhuzekile kodwa ngizwa kahle indaba yakho cha mina ngizoyiyeka phela mina le nto ngokuthi ngeke phela ukwazi ukuyiyeka ngibe ngikubhalelile mina ukuthi ucela uzongisiza hayi qhubeka nje wena ungisize kulunga umshado wami uye kungibuka kanje yanake ayabona awukodwa ngekulungileke kulungile ngicela ukuthi bafethu ningalapha ngasemakhaya sithi shwi sihambe siyolanda ubaba wengane wevideo insizwa yevideo uNkeshemba ngathi bayilanda ithimba leJabulu Jule TV kwazi ukuthi kubuye naye kuzokala ukuthi yini ukwenzakalani lokho akushoyo nabakushoyo ngabe kuyiqiniso noma uzothola ukuthi ingane kahle kahle kabani ake sinishwe okay njengamanje ke isikhona ngempela ke iNkeshemba semakhaya okuyibaba wengane wangale osimsolayo ukuthi noma esingaqondi ukuthi ingane kahle kahle ekabani phakathi kwabo ngiyacela bafethu umdedeleni bafethu yazi woza ungahlala nje azohlala eduze kwakho mfundisi ya niyaphila kodwa hayi ngiyaphila ninjani nini siyaphila nje hayi kuhle awu cha kulungile ngazi noma babu yamazi lensizwa le hayi angazi ngizeni iyo yona ke le lapha kwivideo anganoma yamazi ngiyamazi na kodwa manje asikaze sikhulume nayo ngiyona lensizwe yathatha uma wengane yami habe wendoda uthini kimi cha phela wamthatha uma wengane yami kamene ngiyacela ukuthi singaxabani uma wengane yami vele ukuthi wamshada akusho lokuthi akuseni uma wengane yami nakho ngizolimaza umuntu yazi ngagcina ukushinga umuntu ngesibhakele iphinoni kudala kabi yazi awukazi kahle ngikeshemba mina ngiphuma emakhaya ngiyacela habe nayi insizwa uyadelela hey nayi insizwa aziba ngiphethe isakhe la uyadelela hayi lutho nsizwa lutho wemfethu ungibiza ukuthi kuzoliwa la
Cha nginibuzela ukuthi mina kuzoliwa ngifuna Uyayibona sizokhuluma. inkinga yakho makaboy. Ayikho inkinga yami la into enginayo. Ungilethele le shanganeke manje. Hey wena bese bangishanga. Hey. Manini. Ngizomlimaza ngempela lo. Kahle kahle ngizokwenzakalani vele? Ngizomlimaza. Ngiyacela bakuthi ningaxoxa. Uyadelela lo muntu. Isiphi isidingo sokuthi Yini ngibizelwe la kahle kahle. Ulwelani? Khona ukuthi ngizosika ngizokwenziwa yonke. ulwelani. Cha ngiyacela ningalo bafethu. La sizokhuluma kahle. Yabo. Sizokhuluma kahle. La into eyenzakele njengoba sesibiza wena. Ngiyafuna nami ukwazi. La into eyenzakele hayi sikulethele intombi le. Cha. Lo wathathwa njengoba wahluleka waba Ngasho isikhulu. kasakahambe futhi. Ufunani pho manje? Ngizibiziwe nje lana ukuthi angifike phela lana ngazi ukuthi nayi lensizwa le eyafika lapha kumina endlini ngihleli namanje futhi ngiyalandwa futhi kuthiwa ngizela ngiyaxakeka mase ngithi ngiyafika ngifica nina la Wena usathandana wena nalo. ngamxosha sisathanda ngithi ushade nawe manje Wangixosha. ngamtshela begcina ukufika la nalensizwa le ukuthi akahambe ngamtshela Kodwa nawe unezinto obuzenze ngale. Mina ngingazazi. Lutho baba uyena owayekade ethwebula ivideo endala futhi. Njoba ngisho namanje ukuthi nangumthwebuli wevideo. Wemfowethu. Amanyala amana nomthetho wakho. Amanyala ima ngikutshele ngikeshemba mina mfowethu lalela la Hayi mina ngiyaziwa ke. Mina ngiyaziwa. Ongibuza lephi. Buze ephi. Uzokulimaza. Mana baba mana baba. Ngizokulimaza. Ngizokulimaza. mase niyangitshela Nehlisa imoya. Ngicela nje ngicela nehlisa imoya. lihlale phansi Ongibuza ephinoni, mina ongibuza ephinoni. Bizelweni Hey nangu umhlolo. Nangu masaka. Wena umthetho wakho uyisawa. Awuyisa. Kebamba lo muntu lo. Kebamba lo muntu lo. Kebamba lo nenza ufuna ukwenza? Uzolimala, ufuna ukwenza? ngabe sengilikhuze phezulu mina Ukhomba baba. Kulungile. Hayi ngona hlale ngalo umuntu ngona hlale ngala. Ngahlala ngala ngoba ngiyabona ukuthi lento yonakala le. Uyangicasula. La ngifuna mina kuzokhulunywa kahle. Angifuni khona ukuthi kuxatshane. Hayi nangu umhlolo. wenza Nangu umhlolo. Ngifuna mina la kukhulunywa. Wathatha omasaka nje futhi Yamuzi, ngiyibhungu nje. ngibizwa ngomasaka. Wangihlanganisa namahlahlavu nje. Baba iyona lento Awusangiboni. baba iyona lento sokhuluma ngayo. Iyona lento sokhuluma ngayo. Usanukuxabana. Iyona le. ushilo ngiphathisa gila sami Nangu umuntu Isakhiwo nochuku. ngishaye phezulu Ushayeli kaba. Hayi Baba yabona. yehlisa umoya. hayi kulungile anenikhulume nangu umhlolo. nginingi Yehlisa baba yehlisa. Ngiyehlisana imoya phela ngiyanicela. Kulungile baba, kulungile. Ey yebo okay ayisikhulume lento. Okay angiqale ngibuza wena. Uyazi ukuthi lo ukhulelwe. ukhulelwe phela makhulelwe yakhe ingane lo ubafo lokho Webaba. Webaba. eyakho Baba. angisafuni lutho mina ehlangene naye Uhlebe eduze kwakho ngathi awungizwa Hayi, kahle. Labe lapha nje lo mgaqo. Webaba. Baba. Phezu konke leyo nto lekade uyenza amanyundululo wenza la kulento le social media. Uzongithetha ingane yami. ubuwazi ngoba phela ubungazi Yini utshela ubani kona ukuthi khona into ade ngiyenza naye emsebenzini ngibonile emsebenzini lapha ngikholiswa sengisaba ngisho kuyamakhelwana unesibindi sokuthi Baba. ingane yami wena uyangidelela kahle uyangidelela ushade nobani ngani lo sisi Ushade naye. manje mina Wena ubengalali nawe, mina unengane yodwa nawe ubengalali nawe. ukuthi besilala naye kodwa noma ngithi umZulu wena njengoba umZulu wena ushadile noma ngathiwa besilala naye eyakho umfowethu ingane Khona wazi ukuthi eyakho. noma ngathiwa Shuthi yasemshado eyakhe shuthi wena uqonda ukuthi uzolala nawe usisi lo amesazala ingane kube kanango. Noma uJesu uthi yoqala ubundlela uyena. namanje Wena uyeyisa. namanje noma ngathiwa seyizala ingane sobabili naye uzoyithatha yakhe impilo ongakuyena nje nayo ngibelethela ngemuva inhlalamsamo uyamazi ukhuluma Usuphatha umkhonto kulento la sizokhuluma. Hayi ngikhuluma kwakhe kodwa kudinga inhlalamsamo phakathi hayi kudinga inhlalamsamo unemi Ayi umethu sisi ukhulelwe kusuka nini ngoba phela ukhulelwe usisi manje mina ngena
ingane phela yakho nje eyami ingane eyakhe ingane ake ngizwe ngayo ekabani ingane ingane ekamkhwenyana wami. hayi Wena angikwazi ukuthi ubungenzani wena. Angikwazi ukuthi Manje ubungenzani. nawe sisi ingane ulala nalo kodwa ingane mase zobe yanango ngale kahle kahle khona Ingane ekamkhwenyana wami. kodwa wawubungalani Ingane. manje ake ngiqale Bawuthe besingalali ngoba besilala ngiqale naye. ngubuze benisaye inkonzweni nasekamereni Hey. Ayi senginesikhathi eside mina ngibuyela ngikhathalele emsebenzini. Anginankinga ngoba unkosikazi ngisuke ngikuthengile ukudla yonke into sengiyenzile. Kushuthi baba usho ukuthi ngagcina ukuthi sagcina nini kodwa kuzona into ngoba sikhuluma kuma TV lezo kanje. Kodwa nje mina ngiyangifike ngikhathalele ngidlele ngigeze ngilale ngoba ngisebenza kanzima lapha emsebenzini. manje baba usho ukuthi ngimisiswe ukudla yini? Cha, angishongo ukuthi ukudla. Ngenze Ukudla ngeke njani? kube indoda ayimini. ngaso Yayizwa. Kushuthi ngimisiswe uwena ke baba. Hayi ngeke kusho ukuthi phela kusafanele kuyobhekwa lama results lana kabani kalukhuzana kadokotela. Ama results kadokotela fanele abhekwe ngoba mina wangitshela udokotela ukuthi hayi mina nginazalo mina anginangani. We baba sekuyisikhathi eside lawo maphepha mangicabanga kwawona mhlawumbe se-expire inzalo usunayo. Hayi angazi ke kodwa ke ayi songafanele iqale kujulwe phela kubhekwe emuva kubhekwe ukuthi kungenzekani ukuthi ayaspire enda uma results aphinde spire kumina futhi ngaphakathi. Kushuthi mawusho njalo ke baba kushuthi ngimisiswe idlozi lakho ke. Idlozi lelo laba umuntu unkosikazi. Ngishadile phela ubaba Nkosi yami. Baba. Idlozi lami lindoda manje. Baba ngithi ngithelwe ngenyongo kodwa phela manje mawuthi wena cha ingane akuyona yakho okushola ukuthi ngimisiswe idlozi. ngivume ushadile ngivume kodwa mkhombe kanje amenze kanje Uhlangana lapho. Angijabona ukuthi lo muntu udinga inhlala msami. Uyabona udinga inhlala msami. cha ngivume Awuthuli ithepi. Sohlangana umshayela ngelinye. le ekamereni Awushayela. Uhlangana ingane yami le. Nkosikazi. Baba Lento ishoyo ukuthi ukhulelwe ekaba ingane. eyakho baba ingane. Kanjani ingane ngeyami kunje? Ngizoyabona isho kanjani mina ingane yami? Kanti lo muntu Hayi ukhohlwe indaba yalomuntu baba. Kodwa ingane nje baba nginesho eyakho. hayi mina kodwa akuvumi ukuthi ngivume angeke ngivume hayi ngeke. Yakho masaka lo lengane. Kanjani manje baba? ingane ubiza ba Wena ngoma umasaka. uqhubeke nengane Yazi lo muntu lona kangasi. Cha baba. Yazi lo muntu kangasi. Yazi lo muntu lona ubiza ngomasaka So nini baba? yakhe sakila sami wena ngizobuya nenhlala msami ngizokulimaza. uzoyenza Uzoyifaka ngayiphume ngayo. endabeni yakho cela uhlale phansi Awungoni. ngenaphi endabeni Awuzongazwe. Lungile baba. Yabo nanku umhlolo. awumhlola mina yamuza ungibiza ngomhlola mana Kahle webhuti sizolungisa la. yini ezolungisa ukuthi ingane yakhe Sizolungisa la. hayi ngenilungise kodwa nawe uyabheda mfethu ungafuka wena ulale nonkosikazi Wone masujika futhi wena umoya futhi wakho usuyadelela phezulu. futhi lalela uyabotha abantu awubazi lalela lawo mfethu nasekuqaleni ngangikutshelile ukuthi wena ufike ube inkinga kumina namanje uyangibiza uyinkinga futhi namanje sekuyi3 against 1 ke manje ungakubona ukuthi cha nginenkinga khuluma ngomlomo phela musulokhu ukhomba ngezandla ukhomba ngezandla ngijwayele induku nje ngijwayele induku Webhuti kahle phela kahle phela webhuti. Kahle. hayi nangu baba wengane yakho ungathwa Kahle phela webhuti. ingane nayo kulungile We Jehova siyoqeda nini? Okay ke ngizonishiya kanje mina nilweke. awukwazi phela Ngihamba. ukushiya nesithembu sakho ayithi isithembu sakho lesi Manje mabengezwa mabengakhuzeki. Hambe noma. Ngiyapi baba naye mina ngihamba nawe baba. Uba yena lo masaka lona lo. Mina ngihamba nawe baba. leli ngicasulayo likamasaka hayi ka Manje siyokhuluma nini? Inkeshemba Ngcono uba khona inhlala msami. Benzoyikhombisa inkeshemba ukuthi ngihlaba kanjani mina ngenhlala msami. Uzongibona. lento kufanele Uzongibona sikhuluma umfana. asixabani la Uzongibona. into engibizelwe la Asixabani. kuzoqatshwana kuzoliwa kuzovikiswana angikubizelanga lokho yini engibizelwe Ngitshela yona ukuthi ingane ube yakho. ngizokwazisa mina ukuthi Ungeyona baba usizi yakho. lo obulala naye ukhulelwe hayi lento ishoyo ngingenaphi mina wena ekhulelweni ubulala wakhe? kanjani ngithi nomnkosikazi womuntu ngixoshile naye ngathi hambani wena ungibuza ukuthi mina wena ubulala kanjani inkosikazi womuntu ithina sebesazi sobabili ngoba bengazi lo Hayi, Manje why mina mase wena. ukhulelwa wena usuyaphika futhi Hayi mina wena Noma obuwazi. Wena ukuthi ingane noma yakho. ngathi ukhulelwe Ingane yakhe ingane yakho.
ulala nawe akhulela ingane ushade noba nanga shade naye ngeke ayambuza udelela kanjani umuntu akangiboni kodwa Baba, niyambuka lo muntu yazi niyambuka lo niyambuka lo muntu sophonsana ngale mfana lona ngilandela itshala msami yabona singayikhuluma nje lento ngiyaniswa ngengane leni iqhamuka nayo ukuthi usekhulelwe and ukhulelwe manje ngiloko ngifuna ukwazi noma yami noma yakhe indaba yakho nje ubelala nawe usobani ukuthi yapi bengalali yena naye uyasho ukuthi ubuye emsebenzini ekhathele njalo Hibo, shuthi mina ngimlalela nomkakhe. Mhlamba amadlozi akhe kammithisile umfazi wakhe. Idlozi wena idlozi. Wena idlozi zami. Amen. Hayi lento iyangidelela lento. Ayikisho nemsamo yobuza amadlozi akhe ukuthi kwenzakaleni. Ayikisho nemsamo yobuza inawo amadlozi lento. Udelela mina. Bayabona phela abadala ukuthi ayisemidele eminyaka beshadile labantu. Wena nkathulala buchamaza Bayabona abantu abadala ukuthi kade nishadile ihambile iminyaka bakumithisela ke. Hey, wena umsebenzi wakho usho ukuthi kuhamba ulala umithisa abafazi babantu. Hayi lutho. Usifazana fanelale nami. Lutho. Uma ngathola insizwe ithatha inhlala emsamo yayo ifaka la ekhanda noma ithatha intshizi ifaka ekhanda kuwe. Ifaka kuphi? Engiyifaka eqolo. Eqolo. Uyifake kumina. Mina ngizobe ngithuli ngilele lapho ngilindile ukuthi ifake la. Ngiyifaka ngiphindelele. Awungiboni. Ake ngibuze. Awungiboni kahle. Uyajabula ke nje ngoba kuxathana. Angijabuli yabo nje kunalokho ngiphisa ukuchama umuntu uma ekhulelwe uyangicala bandlani ngiphi ithuba elincanyana ngiyochama. Hamba uchama. Kayilo umuntu lona mama nama ngiqondele ukuthi uphatheke kahle. Awuthi walibona nje imama le right. Mani ngiyanicela. Sadedela umama sawuchama. Nami phelezele bafethu nomama sawuchama. Cha madoda ake ngibuze. Yini exabanisayo la ngoba lenda ixabanisi. Ukuthi ayivumi ingane yakhe. Eyakhe phela ingane uyena oshadile, oshada uma wengane yami. Wamshada yena. Eyesibili ingane ayitholayo ekabani. Akuyona ingane akuyasemshadweni ingane wemasaka mina ngifice intombi ngayishela. Intombi yathi siyashona kudala nomuntu. Inengane. Yebo yakusho lokho ukuthi awona inkinga futhi leyo ngane leyo. Bonke bebenethizelekile. La amanzi akamakhona aphindame. Awushonze kuhambe kahamba phindama. Ukhuluma kanjani ukhuluma? Ukhuluma kanjani? Ukhuluma ngumfula la noma ukhuluma ngathi? Amanzi lo linganisa nawo singumfula mina. Uyadelela. Ayisho idlozi lakho ke phela makuthi yami ingane mina ngimiselile. Futhi mina idlozile la. Ayixabanisi lento le. Yabo. Yena unehlazo ngoba ulale nomfazi womuntu. Yena fanele ngoba uzocela ushwele ngoba ngiyayazi ukukhuluma kanjalo. Manake mina ngiyayizwa into ayishwa nganomela. Ebese ke egeza mina ke ethathe lesingane thini wena njobolale nomuntu owumfazi. Ucabanga ukuthi ifanele ukhipheni kule ndoda uxolisa noma ukushweleza kule ndoda ngoba ungena esibayini somunye umuzi ngokungemvumo. Uyabona mfowethu mangakhuluma into eyenzekile la nifikile kumina. Nifika naye umama. Saxoxa engekho yena. Engazi yeni kwenzekani. Masixoxa nomama siqeda ukuxoxa wahamba. Yena engabe ufika la kumina uzosho ukuthi wendoda njengoba wenze kanjena nje kwenzeke kanjani nami ngibe sohlelweni lokuthi kufanele ngixolise. Yebo nginephutha. Ngoba phela bengimudla ngendlela engimudla ngayo. Ngakutshela futhi wathi mhlawumbe usebalekile nilandele lo mama lokukhulunywa ngayo. Ngakutshela ngathi umnandi lo mama yebo. Njobe emnandi njena angengikwazi nami ukuthi ngimdedele kalula. Uyabo? Manje mkadeni bafowethu nibuye naye mlandeni buyani naye. Ube right umama engekho ngoba ngathi indoda le inamandla kakhulu ngiyayibona kufanele sikhombisane umkeshembe ukuthi ubani kuyena yazongiqinisile ushentshweni yazishentshweni uyayisa awuyayisa yini manje futhi senibangani manje yake inkeshembe ukuthanda ukuba phela nibadala manje nibadala manje inkinga la nansi akezi yena kahle ukuthi hayi nansi inkinga la wena ndoda ngitholile ukuthi wenza into wrong nomfazi wami ngitholile ukuthi wathwebula umfazi wami ngimchazela ukuthi okay ngamthwebula nje umfazi wakho kwakusukaphi yabo sikhulume leso story sephambi manje ihalo lensizwe kanti nami ngeke ngalwe ke nami umuntu esimama uyalwelwa ke ndoda wena waqala kanjani
kufike ekutheni ukuthi uzofuna ukulala ne-ex yakho ekubeni usuhlukene naye. Okwenu lokho bese sihlukene. Shimane. Ngishimane kusho wena kade ufika kumina mangikubiza. Angithi Ngishimane kodwa ukhona wena. ubungiblackmail angithi ngevideo. Phela kuzothini ngoba iwona amaqhinga endoda wonke lawo. Manje ngithini ke Amsondeze Wena udeserve ijele, wena udeserve isikhwili. Ekhanda uyabona leli khanda lakho alina ngozi lingakudelela kanje. Hayi impandla uqobolwayo yebo. Imhlophe clean. Hayi udeserve ingozi yabo. Imani nginitshele mina. Khona igazi elishisayo. Umama bekufanele akhulume nendoda yakhe. Umama bekufanele akhulume nendoda yakhe umama. Alibeke lonke amanyundulu lakhe lapha endodeni yakhe. Beze kumina sekuzoshiya ukuthi okay wena ndoda fanele wenze kanje. Ngabe ngiyayizwa ke lo. Hayi qhamuze uzothiwa ingane yabo kuthiwa yami. Ngivume lokho. Kanjani? Ake sithi ake silisonge sizogcina manje ngithi sisongeni ngoba nina nilibala ukulwa la. Esikhundleni sokuthi nibadala ngabe sihlala phansi lento siyisolve ngendlela eright nilibala ukulwa yabo. So ngizogcina manje ngikhulume naye usisi sizama ukukhuluma nodokotela kuzanya ukuthi mhlambe ekhambe nesikhathi sithola ukuthi ingane ekabani. Kodwa ake ngiqale ngibuze. Mabethothi ifana nomkhulu wakhe. Ifana iyekelani ukufana nayo iziyofana nomkhulu. Phela umiselo amadlozi phela mawuthi akayazi. Wena delela wena. Ngizothini? Mingaki leminyaka. Imali akuyishintshe la uyayisa lo muntu. Uyayisa lo. Kame pita kame. Uma ngiye ngijikele hlala phansi baba. Kame pita. Kame ehlisa umoya. uPeter. Wakabe uPeter le? Hayi la. Kodwa ukukhuzeke wenke Shemba. Hayi okay, anike nikhulume nginezwe. Okay, mina ngibona ukuthi vele nawe sisima sesikhuluma iqiniso awazi ukuthi ubani okumithisile ngoba kodwa futhi singasho sithi yiyo lensizwa ngoba nakho uyakuveza ukuthi Yini uthi uyena? Indaba. Uyasho nje umkhwenyana wakho uthi yena ubuye emsebenzini abuya lala. Futhi hazamenze lutho nje yena. Wena uhlangana nabo wena. Mhlana wakuna kuthiwa ingane yami phela. Yeba. Ekabani lengane? Wawufuna yakho nje. Umfazi wami umfunani. Kazi uzobobani igama la. Mthathi. Ngeke ngimthathe wakho lo mfazi. Hayi ngisamfuni songwakho Nginaso isalwa Hawu baba, sami usamfuni. namanje. Hayi ahambe. Nami senginaso isalwa Hawu, sami baba. sengirayi. Ahambe nawe. Wakho wamshada. Unenzelani nje wena uhlulwa yini ukuza ke emuntsheni ukuthi nangu umasaka lokho engikhokhobela la dositla msami mina ngishaye lento le. Ehe, yamusa. Baba ngangisaba ukukucasula kakhulu. Hayi shuthi lo sesunamadoda njalo. Ngangisaba Shuthi baba wena ukucasula kakhulu. usaba lo umsakazi. Hayi ngiyakuzwa Nkosi. Uzongisiza noma uzongicindezela la. Uyazi noma ungayisigora kanjani ufika uthambe kumuntu uyamama sengithi ngiyasukuma izosukuma manje lensizwe kodwa manje kwathi ukuthi umama uzoyibona ishona pha Uyabona kubeka ngami nina benginika induno babili nithi ukushaya. Nangu umuntu osikhathayo baba. Nkosikazi kulungile. nobabili nivumelana ngento eyodwa Nangu Vele umuntu ngoba vele osikhathayo. nomndeni kithi Manje Wena kwenziwe ithi njani ke wamuzi, ngiye kumkhwenyana wami ngidefende wena? Ithi ngamuzi yena. yanisi kulungile ngoba vele mina Kunjani? ngifika nesami isalukwazi ngizoba kanje ngwanawe ngiyakubona ngathi nawe ungakubona nicindezela mina kulungile anike nikhulume ke indaba ngithule Baba, nje ngilalele sisazokhuluma kahle yabo manje masifikeni angifuni endlini. ukukhuluma lutho manje ngifuna ukuthula ngenizwe nje Yazi wena Ngixolise kahle uyabhayiza. nje baba. uyabhayiza. Mase sifike endlini. Ngizwa kahle nkosikazi wakhuluma kahle. Yebo. Mina ngubona njengomuntu obhayiza. Yabona mina abantu wami ngiyimina ngihlakaniphile. Bengizoyivuma lengane ukuze akwazi ukuthi aqhubeka lokho engidilivela. Hayi angisafuni bayathakatha lamele genge yale izothi mesingishaya sengiba nesendeli ngaka ngizolasho ba Wena Nawe uthakathile. uthakathile nje nawe. Wena uthakathile. Ukuthakatha into esefonini kanje ukuthi Uyinkeshemba nje awuthakathile. hayi phela Uyathakatha phela ngale ngayifoni le. Uthakathile nje nawe ngevideo. Ubuthakatha kodwa nawe. hayi ukuthi khona into engiyifaka lapha ya uyafaka nje hlezi yakho. sibabona sebehamba kanje sebenenkinga ingakho ngathi akahamba mthanga Ayibelethe emhlaneke ngifuna ulibelethe emhlaneke engizobuya nalo ngizokukhombisa ukuthi ngubani ngizokukhombisa ufuna ngilibelethe Hayi ngishuthi ayikhale ke Nkosi yami. ngoba wena Cha mina ngibona ukuthi ngoba lokhu nintintisana nomunye ukhomba omunye nomunye ukhomba omunye abanye bafuna ukushana yonke leyo nto ayisenasixazululo ukushaya omunye umuntu akusenasixazululo uzomshaya umlimaze noma okanye akushaya kulimaze wawumshaya ngesaphi ushawa wona ushayile mina ngishaya induku emakhaya uphosa inhlala msamo
Ujikelwa ngenhlala msama ushawa. Yayibona lenhlala msamo inginakile kodwa kulungile qhubeka Uzoyithola. Cha mina ukuletha isixazululo ngoba ngicabanga ukuthi lento olokhu nintintisana kanje ayikho right. Ngibona ukuthi mina isixazululo salenkinga le ukuthi usisi noma umama wakwakho baba. Ngiyazi umfana lo ubaba lo ngale. So ngicabanga ukuthi angithi vela kwashadela usengumfana. hayi ya ngashadela phela Okay mfana. la ngwangiphuca umuntu angizoshada naye Idungamuzi. Wawuzomshada ngani noba ungenalutho nje. Idungamuzi le. ngangizozama nje ngingasho ngathi indoda iyazama ngizowangivuka ngasho ukuthi nasemakhaya khona engikubekile nasemakhaya Ayikho lento yakhe. sinazi inkomo ekhaya Umlando kamufi lo ushoyo. Umlando kamufi. Wangicindezela kanje nangalela la Umlando kamufi indaba. kulungile qhubeka Ngicabanga ukuthi ke into ezoba yisolution yalenkinga le ukuthi umama akahamba ekliniki ayothola ukuthi ukhulelwe nini uzobuya nephepha elizochaza ukuthi ukhulelwe nini so that kuzokwazi ukuthi kutholakala ukuthi ingane ekabani ngoba bethi senze blood test so akwazi ukwenza blood test umuntu esakhulelwe so ngicabanga ukuthi esimene sikanjena akahamba umama ekliniki abuye nephepha then mase sikwazi ukuthi sibone ukuthi ingane ekabani angazi kodwa mama mina ngibona kanjalo Hayi ngizokwenza njalo ukuze angazi ke ya ngizokwenza njalo ngizoya khona eclinic bangicacisela ukuthi nginenyanga ezingaki. Abanga ukuthi ke kodwa ke siyazi ukuthi ngalo baba wakho vele naye ayikhe angachazi kakhulu kodwa khona ke sithi ke sofuna noma sazi ukuthi ingane kabani kodwa sizozama ukwenza kanjalo. uyazi wena nawukhona nilendaba Vele ingane so akakubona ukumbuka kwakhe ngale ngikukhombisa angikho phela mina kazi video usukudlala ngakutshela ngathi hayi awusahambi ke naye usukudlala ngami mina ngazilutho mina Umfazi wami lo nokhulumelayo. hayi Wena ungiboni. hayi bengikhuluma naye Kodwa ukhuluma ngoMfazi wami angithi. umphathi wohlelo bengikhuluma ngomphathi wohlelo wena nje bheka umfazi wakho uthule nomfazi wakho Ngento isende ngifuna lohudu lephansi alithathe ngala mayihamba ethatha indlela ngoba umfundisi abantu kangazi. lalela baba Chivenga Mina ngiqhamuka ngibona umthetho oyimilela la. Baba Chivenga Ngifikile la ngina 20 years. Ngizomkhombisa. futhi mangikhubazeka uyena uChivenja wakho loyo makufanga ngesende uyena kanti wena uzobusazoqhubeka Kanti wena usazobuya uze kumina. Uzothi ungalithatha. usazoqhubekana naye. angeke wazi mfowethu Ngiyazi phela ukuhambeni mina ngiyazi cha. okay uyazi futhi ngeke kulungile futhi sengisafe ngeke isende lami lisahamba kanje Hayi vala la wena nkosikazi. Kulungile asigoqe. Sizocela izinsizwa igora lezi izosihlukanisela laba abantu labo kodwa nina ababukela iningi lapho ngasekhaya sicela ukuthi sigoqe niqhubeke nibukele ama-video onke esisuke sinethulela. Siyabonga ukuthi nikhethe iJabulile Jule TV. Siyazi maningi ama-channel amaningi akhona la ku-YouTube. Kodwa ukukhetha kwenu iJabulile Jule kusho olukhulu lokho kuthini. Niqhubeke lokhu nibukele njalo. Lolu daba sizolulandela soze soliphethe njengeJabulile Jule TV. Asidibane kwi-episode elandelayo. Bye.